Madoda etekiswe-ke amanye amagidangoma-ke akasebenza-ke noKhuzani umfoka Mpungose-ke. Kunodaba-ke laphayana-ke kuyilanga kahle kahle laphuma nge-Friday ngeyi-22 kaMeyi 2026. Into eyenza ukuthi ngilibheke ukuthi yena kuke kwa-reporter kwaphuma i-post emema bonke abantu befike laphayana-ke bezowushaya-ke beyofaka umakoti-ke emagcekeni akubo laphayana-ke utekisi ozoshadelwa-ke nayo ingoduso yakhe, umuntu asephile nesikhathi eside bephisana kahle-ke usezowabona ukuthi hhayi akawomfaka esigcawini impela akabize bonke abantu-ke bezo-witness-a bezobungaza kanye nabo. Ithini-ke indaba-ke page 3 laphayana ethi izindaba, right, kuzohlanganisa izinququlo zikaMaskandi umshado wegidangoma. Utekisi ugidela igcokama kanti phambilini uke wasebenza noKhuzani. Le nsizwa ithi lezi zilomo zizohlangana esigcawini, ibhalwe ubani? Umthobisi Sithole. Uzohlanganisa izihlabane zikaMaskandi ezingahushelani umshado wegidangoma. Lesinye sazo utekisi Ntetha ogidela umthandeni Gcomelisha Manqele uzobe eshadelwa ngunkosazana noMfundo Mpungose mhla ka-28 kuJuni eDubeni eMelmoth, kanti noKhuzani Dlamini Mpungose kulindeleke ukuba abe khona. Umshado usuka kwaMpungose eMandaba eNkandla egcekeni kubo kaThibela Tibani Mpungose owaziwa kakhulu eqenjini laKhuzani. Ngaphambi kokuba utekisi agidele igcokama begidele uKhuzani kusukela ekusungulweni kweqembu wabe eseshiya ngenxa yokungabonisani ngasolinye wajoyina igcokama. Exoxa naleli phephandaba utekisi uthe kuzobe kuqopheka umlando ngalolu suku ngenxa yokuthi udwendwe lwakhe luyaphoqa ukuba izilomo zamaskandi zihlanganyele nasigcawini. Ngisemlandweni omkhulu ngoba igama lami liyavela ekusebenzisaneni nazo zombili lezi nsizwa ezingamakhosi amaskandi. Ngizohlanganisa amakhosi esizwe ngoba inkosi yesizwe kaMpungose neyakithi ezoba khona ngenxa yokuthi sizingane zawo, kusho utekisi. Uthi isinqumo sokugana usithathe emuva kokuba ebona uThibela Mpungose eshadelwa, uthi bekufanele ayithathe intokazi kaMpungose ukuze idede indalo. Inkosikazi kaThibela ikhululeke emzini egalele kuwo. Sinesikhathi eside sithandana nentokazi kaMpungose kusukela ngo-2014 uma abasekhweni lami nabo sebeganwa ngikhuthazekile nami ukuba ngiyilande ingane yabo ngoba ingenzelile iqiniso iminyaka yathambeka kimi esho. Uveze ukuthi nakuba esikhiphile isimemo esiqondene nokukhuzana kodwa vele owesifazane ozoshada usuke egcekeni lakubo kaMpungose okuzokwenza ukuba abe khona belethe umakoti. Uthi lolu dwendwe lungaphezu kwamandla akhe ulindele abantu abaningi. Izandla zivuliwe kwabafisa ukungiphekisa esho. Uthe ufisa uhlaba izinkomo eziyisithupha, ezintathu usephekisiwe ngazo igcokama elisha nezinsizwa eliphila nazo. Tekisi uthi igcokama limxhase nangemali engango-22,000 neziphuzo. Usebenzile lapha umfoka Manqele ukuthi insizwa ayixhaseke ngemali engaka. Kuyabongiseka kakhulu lapho njengoba imemezelile-ke utekisi ukuthi yena vele ngoJuni bezowushaya selifikile kusuku selusemomeke. Akukho okutheni-ke sizokusho ngalokhu kufana nesimemo, kufana ne-reminder kubantu ukuthi yena yini ezokwenzeka ngazo i-28 June i-28 June eDubeni eMelmoth lapho ezobe bezowushaya khona. Abantu abalindele okuhle kodwa-ke silindele amavidiyo, silindele iy'thombe, silindele ama-promo, silindele yonke into. Nathi lapha kwi-channel-ke sizobe sikhona-ke sinibikela ukuthi sizokuhamba kanjani. Iphela lapho-ke ividiyo namhlanje sekahle sizodibana ngokuzayo.